nginesicelo la. Ngizokhuluma futhi ngelanguage yakamoya, futhi ngizokhuluma ngelanguage yale emhlabeni. Asigqugquzeleni izingane ukuthi ziye esikoleni. Uyazi why ziye esikoleni? Ziyoqoqa ulwazi esikoleni. Mase ithola ama certificates esikoleni. Ukuze noma ubani ngelinye ilanga oyofuna ukuchallenge ingane yakho, because umhlaba awulona iqiniso. Sometimes mfethu ukwazi ukusiza umuntu, ajike umuntu omsizile ebhekene nezimpi nezitha, one day afuna ukuluma wena. Isho ukuthini lento? Isho ukuthi nalaba ababefuna ukumluma phambilini babe ngamsukeli. Kusho ukuthi wena uvikela umuntu okuyena omhlabeni ohlukumeza abantu. Uma uprotect isigebengu, ngelinye ilanga isigebengu siyakubamba inkunzi. Uma uzala isigebengu esihlukumeza abantu ngaphandle, usithatha usifukumele, ngelinye ilanga siyayintshontsha iTV yakho. Uma ulanda iphara ehlukumeza abantu uhlalise emzini wakho, ngelinye ilanga iphara lizokhuluma wena kambi noma lizotshontshela wena. Those are facts of life. Kwesinye isikhathi kuhle ukusiza umuntu, kwesinye isikhathi funa uqala ubheke ukuthi umuntu omsizayo umuntu kanjani. Engathi ungasiza umuntu onephupho empilweni, ungasiza umuntu ongenalo iphupho osephila ngama chance empilweni. Those are my advice. Kunini abantu, ngoba ngiyazi ukuthi kunabantu abaningi abeseduze kweni abanye befuna usizo. Mina ngihlale ngivula izandla ngithi wonke umuntu wamukelekile epalace yami, ngoba mina ngumuntu ngabantu. Kodwa into enga-advise omunye umuntu makuthiwa King Bhaka, what is it that you can advise to people? Nginga-advise ukuthi ingane iyeke esikoleni ukuze ithole isicucu ezoma ngaso, noma sekuthiwa ama challenges. Thank you so much for the food. Noma sekuthiwa ama challenges asefikile. Mase ngicela la bekuthiwa bazi inyanga nabathandazi nabaprofeti noba abayinqoba ingenama empilweni. Ungalala uvuke uthi uyinyanga, ngoba uzothi mase ubhekene nengenamba, sewubhekene nabantu abafuna ukushonisa phansi, uzongawazi ama rule to apply. Angivelanga ngathiwa King Bhaka mina. Angilalanga ngavuka sethiwa King Bhaka. No, hambile ngibonile ngizenzile. Nqobile ingqinamba. Uyabona ingqinamba ukuthi kwangimele ngihamba ama rank, ngivusa abantu belonda enowofakazi kwangadlala. Majina makuthiwa kwavele kwathiwa nguKing Bhaka, ngingaqalanga ngenza into ebonwa abantu bekuzoba lula mangaqhamuka umuntu athi uKing Bhaka unje bekuzoba lula ukuthi abantu bayikholwe leyo nto makukhola umuntu ongibad mouth ayi. Kodwa because ngahamba uhambo balubona practical, ngeke mina baba kubantu ungikhulume kambe bakukholwe. Khohlwa baba. Ngisho nomuntu ongathi uyazama ukumconvince bese thola labantu laba abangibuka njengamanje bethi hey baba, le nkunzi yayikivali workshop baba, kufika abantu behamba ngaba wheelchairs bavuse bahambe. Namanje I still do that, just that bese ngifocuse kulezi zinto ezispiritual ezibuyisela impilo yabantu bagcine bene stress lezi zokuthi kuphela imali. Ngifocuse kuleyo nto njengamanje. Mina akekho umuntu emhlabeni bafowethu, I guarantee you, oyobhekana namawini. Akekho umuntu oyokwazi ukungishonisa phansi. Khona kwami, khona kwasesigodlweni. Othi uthinta mina, uyena lowo muntu loyo oyothinteka. Khululeka, umehluko akutatazelwa.
Ingakho nawe mawusona makhanda oil uzokwazi uku-attend amasihlangene ngoba ngiyacela bafethu ungawuthathi umakhanda oil uma ngabe ungekukwazi ukufika amasihlangene ngoba ukufika kusuke kuwukuvuselela kuyingxenye yensebenzo. Uma onyakeni ihlangana ka4 wena at least attenda kabili. Uma ungekukwazi ukuyenza leyo nto ungawuthathi from the start. Tshelwa yimina uKing Bhaka. Bafethu ngiyanithembisa ngisazonqobela ngizonqoba ngiyinkunzi nginqoba ingqinamba to become who I am today. Nginqoba ingqinamba mina nginembiza epowerful angiyipromote angikaze ngiyiveze la nginesizathu ungayivezi mina nginomakhanda oil angikaze nguveze la nginesizathu ongawuvezi akuvezi ngoba indaba angenzi marketing la mina lana ngifundisa abantu ngespirituality. Mina ngesikhathi ngitshela abantu jikelele ngithi uKenny Khumalo ngeke baze bambophe ngathi kwabantu bethi nginamanga uke waboshwa uKenny kodwa umuntu wafa bekhona. Mina mzwane ngitshela abantu ngithi uRamaphosa uzolithatha ihlandla lesibili akekho umuntu ohambisana nami. Babe ngiphikisa abantu bethi ayikho leyo nto ngeke azalithathe ihlandla lesibili. Mina mzwane ngitshela abantu ngithi indaba kaNhlanhla kwidudula izophela eKaNhlanhla. Abantu babe kade bethi ayikho leyo nto Nhlanhla is the man nan kwadlula. Mzwane ngitshela abantu ngithi mina uSenzo Mchunu uzotholwa engenali iqala ngoba nami angimaze isigebengu mangithuka abantu. Ngitshela abantu mina ngendaba kaCwecwe ukuthi uCwecwe wahluwana ukubezwa abantu engabe bayamvikela abantu abangikholwanga ngathi uprincipal akanacala abangikholwanga abantu. Ngitshela abantu mina indaba kaNtando Mhlongo ngithi udokotela ozomsiza ngoba kumele ahlinzwe mina ngizobamba inyoka. That was me. Kuningi inkinga yami la ngikhona ngempilo bafethu bazokhumbula abantu esasihamba nabo nginqoba ingqinamba leyo kuvusa abantu ko workshop ngaba nezimpi ko workshop mina nawe lapha ekhaya izitha zakhe ezinye ezikuhlaselayo abantu basizile abantu bafukamelile abantu mhlambe oze wababoleka imali namina njengoKing inkinga zakho kumele ngizi experience ukuze kube lula ukuthi ngilwele wena. Uma beke kwavuka izimpi mina ngaba ngikho live manje kodwa ngenxa yephithiphithi ngilive. Uyabona yini ukuthi ukuvuka kwephithiphithi kubenefita wena because lamazwe ngwalethayo azosiza wena. Insebenzo yangomhla ka4 July abantu sebeconfirmile ukuthi bayeza baningi kakhulu kodwa mangathiwa abekho abantu abazama ukungivukela ngabe mina ngibhizi edamini ngabe ngisedamini mina manje angeni ko TikTok angeni kodwa manje ngiko TikTok nawe lapho ukhona baba izimpa zingakushonisi phansi kepha zikunikeza impiko zokundiza uye phambili. Izitha zingakushonisi phansi aziphakamisa idlozi lakho ukuthi alime kunye nawe. Izimpa zingakushonisi phansi azenza uNkulunkulu ohamba nawe. Siyacela izimpa zibe khona ngoba izona eziphakamisayo. Siyacela abantu abasingabazayo ababe khona ukuze sibaprovele ipoint. Siyacela abantu esibondlile sabahlalisa ema-backroom abajike kodwa ayikho iproof engiyoyikhipha la mina ngomuntu ngoba mzwane ngathiwa ngiyakhuluma ngomuntu kuyoduma izulu. Mangathiwa ngiyakhuluma ngomuntu mina kuyoduma izulu. Umsebenzi wami ukusiza umuntu, umsebenzi wami ukulamulela umuntu empini zakhe kodwa kuwona umsebenzi wami ukuthi ngithi ngikwenzeleni. Akuwona wami loyo power angikwazi ukuyenza lonto. Akuwona umsebenzi wami ukuthi ngibiza amagama ezingane la ngithi lengane nje angivumelekile ukuphikisana nengane ngoba nginqobela abazali bayo ingane izimpi. Kungenzeka ingane ukuthi iba nenkinga just because of impi zabazali zayi overpower ingane enye ingabi namali hayi ngoba ingahlakaniphile ihlakaniphile kepha amabhadi abazali awe phezulu kwengane. Mina njengoKing kumele ngiunderstand le nto mase yonke into ngishiyele esigodlweni
nginale iqiniso mina elikakhulunywa obhato omini angiko kwi-level mina abantu babuka ivideo yamabantu abantu babuka izinto engizishoyo zenzeke exact njengoba ngishilo bese bethi umuntu bathi inkosi le babuka into engizenzayo uyabona kuqala ngangayibuza mina umyalelo uthi angihambe ngithintile ndaza abantu wonke umhlaba ukuthi why ngilanda amagciwane abantu ngilongo abambe ngabe ngiyagcotshwa kube uking kodwa sengiyabona manje majina mangathiwa ngikaze ngibalapha abantu public angithi nami ngabe ngikhathaniswa njengalezi DDD egcwele umhlaba la sit until you see ukuthi who really I am nisazobona khululeka khona uthi uthini ngale nyanga kuthiwa umbiza kayivuthwa eyathi ayikwazi ukuthi uyini ngimkhonzile le mfana uneqiniso kunzima ukungichaza mina bengabe mangabe uyinyanga ukuthi ngiyini mina ifana mangathiwa ubuza inyanga uthi uyini ushembe kunzima inyanga ulichaza ushembe ukuthi uyini mangabuza inyanga uthi uyini uJesu kunzima inyanga ichaza uJesu ukuthi uyini because uJesu noshembe basebenza kwenye level uyabo kufana mangabuza umakhelwane ukuthi uphila kanjani kunzima ukuthi umchazo uphila kanjani mawumbone eceba ungagcina uqambamanga uthi uthwele ngoba deep down awukho kwi-level yakhe uyabona umuntu behlambuluka mfethu ethi usibanibani angimazi yini akadeleli leyo muntu uqinisile ngoba deep down mina ngiyona inyanga mina ngukingi umbiza kayivuthwa bethi uking bhaka angimazi yini uqinisile ngoba angiyona inyanga angiyanga mina ukuyohlala emzini abantu ngathi nje othwasa ngavuka ngo3 ekseni angiyenzanga leyo nto why ngizozonda umuntu uthi ukhuluma iqiniso ukuthi akazi uyasho uthi angazi and uyasho futhi ukuthi ukingibhaka yona inyanga lamfana ntapili lamfana ningamzonda phela ngoba nabantu emhlabeni behlaniphile umuntu bafethu mina ngimzonda umuntu ohlaniphile umuntu behlaniphile uqinisile angiyona inyanga unamangani mina nguking uJesu akayona inyanga uJesu uking ushamba akayona inyanga ushamba uking idlozi lakhe aliyona inyanga liyinkosi luking walomndeni idlozi lakho baba when you get to that serious level it's like liyashintsha uba uking na inyanga manganyuka amandla lizoshintsha igama mayisenyuke ngempela hayi lento actor liyoba uking once wanyuka uba uking baba even Solomon kwakuthiwa King Solomon even James kuthiwa King James yabo once amandla anyuka ithi king kodwa umuntu angayi-understand leyo nto ngeke bafethu azayazi uzozonda umuntu ukuthi uthi akazi hayi bafethu ngeke ngabe ngisidididi nami sengavele ngizonda ngathi angifuni ukuyiphawula into yakho umbizwa kayivuthwa kodwa mina ubuhlakani balo yamfana hayi bukhulu ngwabona amavideo akhe bukhulu mina ngiyona ke lenhlobo ekuthiwa hayi lona uyabona mfana loya uhlula izinyanga eziningi ngengqondo lokuthiwa umbizwa kayivuthwa ngengqondo nje kunezinyanga la edume ngama scam ngengqondo la mfana is brave trust me ngiyamuzwa umuntu ekhuluma mina phela kayizini ukuthi usamncane akusho ukuthi umuntu be brave asibe nomona ubrave la mfana ubrave ngathi uqeqeshwe yimina mawusukingi baba uvezelwa imfihlakalo zabo bonke abantu abasemhlabeni ngoba wonke umuntu osemhlabeni uvikelekile ukuthi aphile khona emvikele umKristu khona emvikele uyabona umHindu khona emvikele yes umuntu obhilivele emasikweni khona emvikele mawusukingi impoqo ukuthi bonke labantu mabelalele wena abafile at home kodwa mawuzoyihlukanisa wena uthi mina ngiyinyanga nje uqonda ukuthi lalelwa yilabantu ababhilivele eminyangeni kuphela which is wrong
Ningalokothi ingane nizidinelwe. Social media. Anothula, yes, you can sit there. It's fine. Ingane nje. Ungayidinelwe ingane noma ingangena ikhulume ngami ithi kunje. Bafethu ziyekeni ingane. Nina thathani into engiyifundisa yona ukuthi ingane aziye ezikoleni ziyofunda zenu ukuze one day bese bethe emsebenzini bayehlukumeza ivikelwe ama qualifications ayo. Mawuthi uhamba spiritual journey ngoba izingqinamba babona abantu njenganami nginqobe ingqinamba kumele ngilapha abantu izilonda bephuma impethu abantu kumele ngibalaphe ngakwenza lokho and abantu bayakwazi lokho. Akekho umuntu ongaqhamuka la ezosho competence bamla ukuthi angekho competence la bese abantu beyamuzwa ngoba imini umuntu okwazi ukuma inyanga zonke zithi ziyohlangana eMoses Mabhida zibe ne-event imini engathi ngeziyenze leyo nto imina and kuleya level yokukhuluma ngakize ngisho ngishi ilanga uDr. Kekelezi owayezoshintsha ngalo abona ukuthi badlala umfana obaskemayo kodwa aphinde futhi alutheke ayikazi kwenzeni mfowethu. Thank you so much. Thank you so much. Ayikazi kwenze yini into kube khonto ezokutshela ithi angingakwenza ukuthi yabo bese kuthi ngenxa yengcindezi ugcina uthi hayi awuthi ngisala sengiyenza bazothina abantu kanti bese kumele uyiyeke leyo nto idlozi lakho liyasebenza. So nakuDr. Kekelezi kwenza kanjalo kwathi makushaya umhla ka28 wabona ukuthi sishaya ngescam la kodwa ngoba ngangiyilanga ezingcindezi wathi hayi bengatshela abantu ukuthi iscam uKing Bhaka uzojabula bese ngazi unqobile angiqhubeke ngiyiphusha wayiphusha ngathi bazoshintsha ihholo la phela bashintsha ihholo ngathi la bazoya khona ke yila bezofike babone khona ukugcina ncike ukuthi scam nangampela baya lapha e-ice rink laba mbamba khona umfana baze bamphuca imoto bese udlale ngapha mina loyo zazi kuphi ingane nginqoba yonke bafethu ngicela sibeni matured sezwana noma yinini mawuzwa ingane ikhombisa ukungivukela ningalwi akuwona okwethu umsebenzi wesigodlo ukulwela wena izimpi zakho umsebenzi wesigodlo ukulwela mina izimpi zami impi zami akufanele liwe yimi ngizokwenza ama mistake ayiliwe isigodlo izimpi zakho akufanele liwe uwe okwenza ama mistake ayiliwe idlozi lakho idlozi lakho lizobamsana noNkulunkulu isigodlo sakho sobamsana noNkulunkulu isigodlo sami sobamsana noNkulunkulu yini ezophuma ukunqoba ukuthi kunqotshwa kanjani asazi but ukunqoba khululekani lapho ngicwala uBhafu iqinibhaka lo